hey ulala ngoJohn uvuke ngoJoseph khulu ukuthobeka senzela ukuthi kuyi tribute kamfowethu uBheka Beekay nomacingwane kodwa sazi ukuthi into enjengalezo uthi ungizwe ngalo ukuthi hey akutongizwe hey Sothobe sohlala size sife usidamaza impela nje impela usongifundisa impela nje Sawubona kakhulu bengicela sonke sithobeke sime ngenyawo siya kumlando kamfowethu uBeekay uPrince ubheka abakubo eze ngaphambili umfowethu uNtokozo Mchunu ezosifundela umlando kamfowethu babili ngoba bathi muthi impela lo mlando wona uBeekay ebemfishana Rathatha sanibonani umfowethu umnumzana ubheka abakubo Prince Beekay Mchunu esihlangene ngaye namhlanje owazalwa ngomhla wahlazwa kwesikamthetho ngomhla ka-19 ku-October eyingane yesithathu kubaba wethu uHlamvana Mchunu nomama unkosikazi ubonakele Mchunu ongasekho uMchunu umfowethu ubelokhu ebambelele enkolweni yamaNazaretha uze washiya emhlabeni elokhu ebambelele kuyona uhambo lwakhe kwezemfundo emabangeni aphansi uBeekay noma ubheka abathetho ubheka Mchunu uqale amabanga aphansi emfundo esikoleni eThembalimbe primary school eDondotha wasuka lapho waya eHlegimpilo primary eNanda wagcina esephuthula amabanga akhe aphansi esikoleni iPumlwane primary ekwamaphumulo ngaphambi kokuba adlulele eVelangezi secondary khona kwamaphumulo uke wafunda kwesinye isikole eMandeni ngaphambi kokuba eyophuthula umatriculation wakhe eNhlangweni high school esefuyeni kwesakamthetho lapho aphasa khona ngamalengiso amakhono akhe nokuba yishabasheki sezinto ezikhuthaza amasiko ukuhola amahubo namaculo uqale esekulezi izikole kanti nasebholeni buye kumthinta uBeekay ubesedlulela ezigongeni zemfundo ephezulu eML Sultan esi-Durban University of Technology DUT lapho enze khona iziqu zokuba uchwepheshe nesazi sezolimi National Diploma of Language and Practice nakhona lapho ufike washeshe wajwayela wasengena ezinhlelweni eziningi zangaphakathi enyuvesi njengedrama society bedlala imidlalo eshashalazi nokuyilapho afike khona waqhakamba khona ekhombisa ikhono lakhe eliyisimanga lokuba mfishane okay akusikho mfishane eliyisimanga kanye namava obuciko nokuhola abantu emva kokubonakala ukuthi ungumholi wokuzalo abanye abafundi abangoza kwabo bamqoka ukuba ube nguyena obamelayo emkhakheni wezobuciko kwisigungu esihola abafundi SRC nokwathi makhathaleni wagcina sekhethelwa isikhundla sokuhola inhlangano emela abafundi i-Student Representative Council okuyisikhundla asisebenzela ukuzikhandla elwela amalungelo abafundi ikakhulukazi abahlwembi eziye zezinhlelo lezo zokulekelela abafundi ngokuthi bafunde nangezipelasonto ukusiza abasekumatriculation ukuba balungiselele izivinyo zabo njengoba yena nabanye ozakwabo babeke bavakashela ngisho izikole eziseduze ukuyokhuthaza baphinde balekelele ukuthuthukisa imfundo yabo uthando lwakhe
lwezemfundo belokhu dlondlobala njengoba ube yingxenye yezinhlelo zezimfundo njenge-career guidance ecobelela abafundi base-high school ngolwazi lezifundo abangayifunda e-university enyuvesi kunjalo namakhono ezociko kuwona yilapho akwavutha khona uthando lwakhe lokugxila kwezokuthuthukisa imfundo. Uhambo lwakhe lokusakaza iphupho isifiso nelukuluku lakhe lokusakaza lamenza waqonqoza engapheli amandla njengoba wathi esafunda wathola itoho kwa-SABC lokuzolingisa emidlalweni yabantwana ebizwa ngeTakalani Sesame ilapho khona ayewuzikwe benikwazi lokho okuwuhlelo olwazingethwe ingqalabutho kwezokusakaza ubaba umuvo Maphalala ongaseka uthando lwakhe lokusiza abantu lwamenza wagcina esevulela oza kwabo ayifunda nabo intuba yokuba nabo bangene kulemidlalo uqale kahle ukusakaza ngo-2005 lapho kwaqhakamba khona ikhono lakhe lokuba ngemva kombhobho engena emsakazweni omphakathi waseThekwini namaphethelo owawubizwa ngeDurban Youth Radio. Isekhona bazalwane esakaza uhlelo lwasebusuku lapho ayedlala khona izingoma zothando phela biso kanti yini ingoma zothando yazazi ngangizwa abazalwane isoka akusiyena umuntu ngoba mhlawumbe uneyintombi kodwa manje isoka umuntu okwazi ukukhuluma onesoka lolu hlelo ayisakaza ebusuku lapha ayedlala khona ingoma zothando ezipholile nokwamzuzela izindimbane zabalandeli ikakhulukazi esikhongweni ezahlukahlukene zemfundo ephakeme ukudlondlobala kwakhe kwezokusakaza kwamenza wagcina eseqashwa umsakazo izwi lomzansi ilapho ayenza khona uhlelo lwantambama ilapho lesi siteshi sazuza khona abalaleli abaningi kakhulu ngenxa yokuba umuntu wabantu wazakhela umngani nobuhle umngani obuhle nenye ingqalabutho kwezokusakaza umnumzane Linda Mr Magic Sibiya owabe semthatha emthula ku Mr Mfundisi uZulu kanti akabuzange elangeni njengoba wanele walalela idemo yakhe nje yesizulu uZulu akabanga asangabaza ukuthi ungumsakazi wokhozi waqala kulesi sikhondla ngo-2011 nokwaba ukufeza kwamaphupho akhe phezu kokuba wayefisa ukusakaza ezemidlalo ekhuthazwa futhi ebukela ubaba uJoe umazweni wakahudla uBheka wanikwa uhlelo lwethathakusa oluthi akulala kulolu hlelo wasebenza ngokuzinikela nokuzikhandla okumangalisayo izithukuthuku zakhe zasheshe zabonakala kubaphathi njengoba bengapholisanga amaseko bamnikeza uhlelo oluthi itende lomcimbi ngiyathemba nelazo lohlelo bani ngemva kwalokho wathola inhlanhla yokwenza usikiya ngengoma ebambisene noBhuti UNgizwe Mchunu
wabuye wenza uhlelo isithakela isizwe, wenza nohlelo ikanye nawe. Udlule emhlabeni esebuyiselwe kusigiya ngengoma esakaza nosisi ubingelela phansi. Izwi lakhe libe umndaba emlonyeni. Kubalaleli okwamenza waba isilomo kubalandeli bomculo kaMaskandi. Ubuchule bokubamba izinhlelo ezahlukahlukene uma ebambele abanye abasakazi ezinhloleni zabo, kanti futhi ekwazi ukusebenzisana nabanye abasakazi uma besakaza ndawonye ohlelweni olulodwa. Ubheka igeza lensizwa igeza lensizwa lensizwa ibithanda ukudlisa indwangu, imfanela futhi agcine ingabanye abasakazi esengabanye abasakazi abahlosile kwikhalenda yokhozi kanye nasezikhundleni nakuma billboards ekhangisa umsakazo wokhozi nezinhlelo zamabhinqa isigiya ngengoma. Hey, umfowethu ubengena estage chaze uma ezophatha uhlelo izihlwele nezithameli zimlingisele amancoko akhe uzizwe zithi ratata ratata Union. Uphathe izihlelo emkhosini nasemcimbini eminingi kanye nekahulumeni uhlanganisa nokwethula izindondo emcimbini yomklomelo yabaculi ama-award ceremonies. Singabala amasatma kanye namasama. Matric excellence isikole sakhe. Uthando lwakhe lokuthuthukisa abafundi nezifundo ejikelele aluzange lume ngoba esengumsakazi, njengoba ngo-2007 wasungula isikole esaqala kancane ukululeka abafundi abafuna ukuthuthukisa imphumela yabo ka-matric nokulungisa izitifiketi zabo zaka-KZN Matric Excellence. Lesi sikole esifundisa khona e-DUT saqala kungasikhashana, kwathi ngokuba iqhaza laso nayo ne-DUT yagcina isimseka okaphakade ngokusenza sibe isikole esiphelele. Isifiso sika Beekay isifiso sika Bheka ukukhulisa lesi sikole sisabalale nakwezinye izindawo nangaphandle kwezifundazwe zaKwaZulu Natal, njengoba esenegatsha eSikhawini eCollege. Okwenza lesi sikole sehluke ukuthi sasithatha ongqondo bothisha bezemfundo ezahlukahlukene bezocija abafundi ukuze bekwazi ukuthola ithuba lesibili empilweni. Uma nje lesi sikole sesikhiqize abafundi abagcina sebefunda khona ko-DUT nakwezinye izikhungo okumanje sebaphothula baba nemisebenzi emihle, baphatha izikhundla eziphezulu ezinkampanini ezahlukahlukene. Namanje lesi sikole sisaqhubeka nokuba namagalelo ababazekayo kubafundi, kanti siqashe inqwaba yothisha. Ubheka Bheka Mchunu ushiya emhlabeni izingane zakhe ezingu-6, ubaba kanye nomama wabo, abafowabo nodadewabo abangu-9 sebebonke. Hamba kahle Mchunu, hamba kahle Gegeza, hamba kahle obrigado. Siyohlala sikhumbule uyibekile induku ebandla. Ratata Union. Union.
Ngibonge kakhulu ngani zakwethu insizwa lezi ebeyizofunda umlando kaBeekay phakabakubo Prince waKwaMchunu. Benephutha ke bafowethu ukuthi umlando umfowethu neungengize ngalolu hlobo nofunda ubushimane. Ufunda nje ubushimane umfowethu kade eyisoka. Lokho nje kuyiphutha impela nje ngangihambisane ke nakho. Ngoba lo mfowethu na ngeke azahambisane nakho. Ziyakhala manje. Insizwa le yasemachunweni. Umfuko sothi yandaba ngomlomo wathi kubo wathi asakhokole namadindirizo ongankabi yankondlo okazulu liyasibekela udondo konyuka onjengodondo okwambokasi onodemazi emshizi igqoza unkwazi mabala kwekashakoza umacingo lomuhle esengonyameni ufohlelo omhle athi angaphuma ngamasango kube sekonakele unongelekeqe olakalisenhloko unobambadlalo ngabantu okubaza ubamba namanye amakhosi athathelwe ngamshizana umshaye wenyanga hamba yeswazini ebuyisini yalunda. Ebithi odule mnyaka emngake hoze wakho komncane webhodule mnyaka emngake hoze wakho komncane Wangkozela kamnandi wangigqozela kamnandi Oyishalo bakwethu asikabambezeli nabahlonishwa abahloniphile bephakathi wethu ngani zakwethu nabasakazi bonke kodwa ngiyadumala nje ukuthi Gqemeza ukhona umfundisi okhosini. Let's go baby. Ukuthi mfowethu sihlanganiswe izifo kuphela kuyicala. Kulungise mfowethu ngoba uwaphathisiwe. Siyathokoza kakhulu. I-President of the Beekay Nation ikhalisa ngisho phakathi emngcwabeni.